Ujabule kwaphinde kwathuka abantu abaningi ngesikhathi ungizwe Paul udaba lukaGwajo. Sawubona kuphi nakuphi lafinya khona umbuso njengamanje. Ukubingelelayo uyena Mathinda Gcotsi Ntombi zomqhamulo namhlaka abanye baqhamulo balethu bazi. Ngana kwethu ngabe usuku lokho lokuqala la ngicotha nje ukulungile upress subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uya like ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena oqala ukuthola notification. Ungizwe kade enza live wase Paul ngodaba lukaGwajo lapha ke obelithinta isizwe njengoba ke uGwajo egcine solonga ukuthi ke uqamba amanga kanti futhi ucreator icash. Kodwa ke ungizwe ubese addressa udaba lukaGwajo addresse wathi bese ngizokugoqa ngodaba futhi olubalulekile ngqi ngiyagcina ngqi lapho Gwajo, we lose talent in the battlefield through jealousy and through a system that are designed to destroy people. Abantu banomona futhi umona wabo bekuhle bewusho le emasimini belihlakula manje sebe ne-access yokuthi umona wabo udlulele emphakathini. Hlaka mfowethu uhlaka production siyabonga ukuzivezela ama-talent anjengogwajo. Gwajo kenwa yimina manje. Alright, ufunde futhi ube nawo amaphutha lapha nalapha, kodwa amaphutha wenzile ngaphezulu ngoba right ubenzile ngoba ngabafana abancane nezingane futhi nibukela kuthini singabanewini. Asikwazi ke ukuthi silahlekelwe abadlali egroundini ngenxa yomkhobholo. Njengamanje umhlaba ubusy ucompare the world star esingalama uNeymar noRonaldo okukhalina Mbappe. Babhizi bamcompare nezingane ngenxa yomona ugcina umhlaba wonke. Bakhuluma ukushiti against Kylian Mbappe nani uthe izandla noma kuthiwa uyigoqile right noma kuthiwa uyasondela uyazenzisa. Thina nje makuthiwa uyasondela uthi uyakhuza umholi uthi ufuna ukubukwa mawuhleli uthi awubuka abanendaba sebesuthi abanendaba izwe lonakala wathi uyasukuma kuthiwa usukuma ufuna ukubukwa. Umona nje wanamhlanje udesignwe kanjalo lo mkhobho lobizwa kuthiwa umgolo. Yabo, so manje there's no reason particularly abantu ba trained, well trained or Kylian Mbappe banomkhokho enough. Kylian Mbappe played the World Cup in Russia 2018 at the age of 17 and 18. Wawina wakora magoli futhi lapha na waba star futhi, youngest player in history of the World Cup. Yabona. And then above that waphinda futhi ngo 2022 eKorea lapha njalo lapha eQatar. Into eyenzaka lapha kahle uKhalina Mbappe wayiwina World Cup. He have excelled. He have done everything in his power as a young star. That's why my boy Mumva immediately after Benzema abambeka same time wabo captain Emncane is the youngest captain of French squad in history. Kylian Mbappe sikhuluma thina ngo captain Desai abawine World Cup ngo-1998. Yabona beno Zinedine Zidane. So and then mawuthi uyayibuka yonke le nto leyo njengamanje kwi-PSG was excelling nalapha kwelo khunjana khunjana is doing well, but with so much pressure he may end up diving there and there. Yabona, kodwa ngenxa yokuthi ke is matured enough he can't do that. Njengamanje mina mangidrive umkhumbi ngiyawudrive nje anginendaba ukuthi ngithini na fuck ngikhuluma ngathi njengohlanya I don't care. I don't give a fuck. You must know it, because I speak the truth and I speak my mind. It's up to you, take it or not. So into eyenzakala njengamanje uBhaka ngimncomile
kwi previous address ngento enhle ayenzile yokusipoza manikini hayi ngoba ubhaka naye ngenawo amaphutha unawo amaphutha ubhaka futhi imdala ukuthi uzacila kusho ukuthi akamdala ku wrong ukuthi ubhaka agcina ama record abantu hayi ningane ngiyayibona ngingane kwaJohari igcina ama record abantu for betrayal ku wrong lokho ngoba angagcina lokho kumlahlekisela ngebantu abazoxhumana naye bexhumana naye ngokusaba noma bemokhe bengabe naliqiniso ekubeni njengamanje right now he's doing very well ekuthenini akwazi ukuanalyze izinto ayichaze ngendlela accurate which is very good well done baba kodwa uGwajo uyingane bengafanele ukuthi hit on hard on him ube wrong lapho bhaka ukugadla mawala uGwajo ungaphili kamandla nawe ihlisa umoya ukhule wazi ukuthi sonke sakhula ngenuku ingxenye yempilo futhi siyibonga mina bekade ke ngangibakhuza ke labafana ke webhaka kade ngangibakhuza bakhuza ngasese nokuzose laba ngiyabakhuza ngithi mina yaneliswani ilokho elikutholayo ko YouTube musana ukuhamba niba nezikeshi lokuthi ngalala nomfazi womfowethu ngalala nenkabe kuningi ikeshi ezikhona lapha kuningi yakubuka nje enye imkhufa yama TV channel inqaba actor nje wodwa and manje leyo nto leyo awukwazi ukufulisha abantu you can't fool people yabona and you wrong fanele niyeke la nto leyo fanele niyeke nje wesike lokwami lokho wami uzosakwazi nje ukuactor isono nje ngakho ulungele ke yabe interview yakho interview yabantu emkhehlweni qhubeka nemkhehlo nje wena pana wena zose qhubeka nemkhehlo nje nawe kwaJo vuka uyithintithe mfowethu akhosoka nasicuka Zulu umuntu akashawayeselela phansi indoda lekuhle icala hlaka qhubeka usivezele ithande lisha maluju ayihlale phansi bomba umthetho idlule phambili laba inyanga lemgodwe inyanga le ektayo imsunyo nina abahambi beyofa bephume la emabhencini yabona khona kunye umlomo omnyama wale egoli ubhizi nako ushaya uyahlathatha ubhizi kuya-actor uthuvike lokho futhi wathi anango lo mfana osecula thatha lento kubone sekusimekala aya angiyazi lento yakwahle xa ngibuka ngibiza ungibizela amanyala lapha wena so izinto ezifanayo nokuthi kuningi nje kuyanyanyisa yabo umoyeni so then bona siyathula siyabuka nje very important yokuthi silokhu nje abantu abanobulu ubabona ngendlela ababehave ngayo nangendlela abazisa ngayo amakhaya abo baningi so babala ngelinye ilanga bayazazi bona ziyakhala manje